7, talk to early. Oh, Indaba. Talking my business is into. Nazo zonke indaba zabasha. Ezocansi on Indaba njalo ngo7 kuya ku8 p.m. Ashamadama namanzi safika leso sikhathi njalo njengolwesine from 7 to 8 here on Gagasi FM. We discuss ama matters athinta umdavazo ihlufhluf sikhuluma ngezocansi on the show is Sex Indaba. You can check this show ke kwi app Gagasi FM uye ke nakuma platforms like kwi YouTube channel ye Gagasi. Welcome Doc. Ashamadama namanzi. Yes. I like that. But thina madama sifuna be manzi kuhle ukuthi izinto zibe manzi kushipleke kube mnandi. For it phela to be manzi kufanele qalishe kunokusha phakathi nokushisa ne. Okay. Hello Mthiyane and hello kwizithandwa zethu. Right Dokotela? Always. Number 1. Great. Namhlanje sokhuluma ngento uma ulalela lolu hlelo zokwazi ukuthi ngama Wednesdays njalo njengo7 sisikhuluma indaba yesintu njengayizolo nje besikhuluma izinto zobuAfrika. But itopic namhlanje ixamalazila because ingafitha kwisintu si discuss size siphume ngale. Na namhlanje kodwa Dokotela into ngoba phela kulolu hlelo sikhuluma ngama relationships but sikhuluma ngomdavazo as well. Now so, ixamalazile yes. Ixamalazile. Yes. Abantu abaningi bathi ke kube na that extraordinary feeling abanye abayizwayo uma kwenziwa umdavazo kwesinye isikhathi uthola ukuthi masebeqedile futhi isekhona that feeling. Yes. I saw a post here recently, a lady obekade ethi ubona notice umuntu mangabe unaye the feeling you have after sex, do you feel drained? Wachaza nje zonke izinto ezi negative and then she went on to say it's an indication yokuthi lo muntu kufanele umvalele ngaphandle empilweni yakho. So namhlanje sikhuluma ngaleyo nto yokuthi Dokotela kwenzekani uma abantu abayi2 belala spiritually ni exchange ama energies sure inesinyama as well kuyenzeka yini mhlambe Dokotela ke qala sichaze khona lapho ekutheni the spiritual side of ucansi kwenzekani abantu belala. Yeah, look Mthiyane, when umuntu elala nomunye umuntu ezifaka induku yakhe or ipipi lakhe inside lo wesifazane or wesilisa, there's a bonding, number 1, physically. Kuba ne connection physically. Ukuthi kunawe uyangena kulomunye umuntu. But sometimes also there is also a release ngoba egcineni there's always a release. Either uzochama na ilona releases, but at the end of the day there is that connection and that energy that happens. Ngesikhathi imizwa yakho iqala inyuka, inhliziyo yakho sishaya udambayi, uyaqala uyaphefumula phezulu, you're taking in a lot of oxygen and you're breathing out. So yonke lonto you are creating is like a circle of energy that you are giving kulo muntu naye ayithatha ingene kuyena, ingene umzimbeni wakho wonke ivuse yonke imizwa, mase ikhipha futhi ayinikeze wena nawe futhi uyidonse at the same time. Besides the physical, there is a great part of spiritual and emotional connection ngoba egcineni if ulala nomuntu othandana nayo, part of that is there is a commitment that's there. There is into your trust that is there. So there's so many emotions ngoba even nalo ukuthi umuntu uyamthanda uzuthwanda, that is actually more a spiritual kind of feel like yona into ngathi naku kula uthando kusenhlizweni kusendaweni ethize. So all of that is part of that spiritual connection. Now when you do engage nomuntu, there is always that part of you that you are giving to them and you are receiving at the same time. Now yes, physically ngesikhathi ulala nomuntu, that is why nezifo ukwazi ukusithola isifo kumuntu because you are sharing a part of you which is more physical. But also now on the spiritual level there's also a spiritual sharing that you get nomuntu, whether lo muntu uzothi muqeda naye and you feel really excited and you feel welcomed and you feel loved and you feel appreciated, you feel beautiful, zonke lezi zinto. But khona omunye othi muqeda ukulala naye and you feel drained, uzizwa ukhathela ufuna ukubheka lena, omunye uzunyanye
You know, I know of women othi mekade eqeda nje ukulala nomuntu ezokuthi sengiyanyanya or once wachama yena athi nje qeda angisafuni lutho ngoba ispirit sami asavumi umzimba wami usuyanyanya. Okay, so then to simplify it, Dog, now that you explainile the emotional side to the spiritual side nama energies as well. Sure. Meaning ukuthi uma umuntu A elala nomuntu B ba exchange uma u-A ebe umuntu engizothi clean in inverted commas alale nomuntu onemimoya emibi. Yes. Iyasala ngesikhathi behlangana iyasala. Yes, absolutely Mtheni. Buka ingane. You know, ingane angithi that comes from sex. Nizi ucansi ukhipha obuwena ukhiphele kulomuntu nakhe ingane. Even if ingane le ayimazi uyise. But ithi masisikhula uthola kuthiwa hawu nyoma yenza kanje nyoma ihamba njengobaba wakhe. Hawu uthanda lokudla njengoyise. Unethika njengoyise or whatever. So these things sexually, it is passed on from one person and to the next. Yes, manje sikhuluma ngokunegative, but kukhona nokupositive. Yes, bengisazobuza lapho Doc ekutheni uma kukuthi kuhamba ke nobubi. I'm sure if ulele nomuntu oneyinhlanhla, no clean, no blessed, no ozalwe mbethe. Yebo, it does something to you. Absolutely Mthiyani. But then remember, you wena uzothola kuyena but naye uzothola wena. So there's a part if kuukuthi wena you are at a lower energy kunaye, wena mhlawumbe unesinyama nebhadane, yes uzokubamba lokwakhe kungene kuwena kodwa nawe usuyamnikeza lokwakho, you know, to a certain extent. But there is also kulento yokushare ama spirits, there is also a positive ekutheni it's beautiful ukuthi ulale nomuntu and you make love to someone that you are spiritually connected naye. Utholthi imoya yeni yazwana ngayo yonke indlela. It's so fulfilling ngoba uthi nyoma unaye uzizwa uphelele, you know, everything fits, everything is all right. Kungasho ukuthi ushisa more than or induku yakhe is bigger than enye, but wena uthi mawuqeda kuyena and you really feel spiritually fulfilled ukuthi ugcwele emoyeni wakho wenele. Sure. I-topic yethu namhlanje deep. Yes, asikaze sesikhulume ngalendlela. Is-sex nane meaning yayo ngokwemimoya, ma energies, emotions kwenzekani. Please share the story with us makuthi mhlambe uyayizwa lento but ubungazi igama layo or mhlambe you've had an experience with someone and lezi zinto udokotela khuluma ngazo izinto oyifilayo. Do you have ama questions akhona, ama signs usazongena kuwona nanokuthi what should you do? 0861 596 596 on Facebook Indaba with Alex na ku Twitter as well #oyisebenzisayo ithi ezocansi. So dokotela angizange ngikubuze ngefrequency yokuthi kudingeka ukuthi ulale nomuntu kangaki ukuze ni exchange imoya yenu. That moment, no matter how short the encounter was, but kusuke sekwenzekile. Yes. At that it could moment, be a quickie, a one night stand, sekwenzekile. Can be someone ohlangane naye bathroom nje, wambone hot kanti nayo une stress sakhe mhlawumbe ubekhipha isisu namhlanje na or izolo or ubelela umuntu ufuna ukukhipha lelo fuqe. You've taken some of that spirit kuwena, which is why ke Mthiyani, you know, ngokwesintu kuba nalento yokugeza uthola ukuthi umuntu even if kuthiwa nabantu abadala, you know, uthola ukuthi kuthiwa hey ngoba nabantu abadala akuvuma ukuthi ulale nomuntu othize ini, meaning kunezinto okufanele uzenze zokuzigeza wena but also naye lo munye umuntu kufanele kube nezinto azenzayo ukuthi azigeze. And you know, I generally tell young boys khona wadinga umtshela just today it's as if bengasokhuluma le topic. Enalento ukuthi hayi mengingapha kunjena mengingapha kube nje uthola ukuthi ulala nomuntu nomunye amantombazana amaningi nawe njengoba wena ulala nawe emaningi nawe nabantu abalala nayo. Lalela, we live in a time manje we amantombazana nawo ayazenza izinto and most time men won't find out. Uthola nayo ulala nabantu abaningi so leyo moya isiza kuwena wena ubona ukuthi hawo kade ngishisa manje sengithi mengithi ngiyangena iveli ikhathala induku ingafuni kanti sokuyile moya eminingi oyithathe kulo ntombazane naye kade ethathe imoya komunye umuntu. You know, uqala kwakuba nento ukuthi ubaba wekhaya uyazi ukuthi mina ezindoda lekhaya nabafana balekhaya kunehlanzi thizeni into esisebenzisayo lekhaya ukuthi siclean. Noma uzizwa nje ngathi imizimba wami ngizwa ngikhathele nje nangicobekile kube nento azoyigcoba ayithathe whether uzophalaza ngayo achathe or enze njani because that is part of cleaning, whether isiqungwa whether intelezi whether impepho, but you must have something that you use whether usawoti umanzi olwandle. Uyabona, you must have something ukuthi spiritually
male or female uhlala uzicleana nje just to connect Sure. energy yakho even spiritually. Now you've just confirmed it. A listener once ku open line kwindaba yesintu wathi okubalekile ukuthi after wenza ucansi nomuntu amanzi nje ewodwa ungawafaka insipho ungawafaka ishower gel ayisihlanzi ewodwa nje wakwayizwa leyo before. So now that you confirm ukuthi ugeza ngamanzi olwandle usawoti nje uwodwa, it could be enye lento ezokuhlanza ngaleke ukuthi uzothole imithi ungekho accessible kuyona. Sure. Yeah. 0861596596 lady umuntu wesilisa ubaba anonymous kulolu hlelo inamba lesikhulumayo Imimoya kwenzekani malwela nomuntu ngokwemimoya sithatha anonymous now from Pinetown sabona anonymous. Yebo sanibonani njani? Right anonymous unjani? Ngiyaphila. Good. It's interesting. It's an interesting subject le khulunywa ngayo njengamanje. Yes. I've once was in a relationship la ngingasakwazi ukuhlukana khona nomuntu because bekuyena kuphela engimfilayo when it comes to my sexual intercourse. So I remember ngoba I was doing grade 12 ngaleso sikhathi ngagcina sengiphazamiseka ezintweni eziningi because at the same time ubeka cheat. Sometimes it's not about mhlawumbe ukuthi umuntu enani yakonnecta or something. Abanye abantu basebenzisa imithi kuthina. So now uzogcina upraise umuntu utshela ukuthi ngiyaconnecta and stuff only to find out ukuthi umuntu udlala ngawo. The thing ye cleansing after sex ibalekile ngempela. Only to find out ukuthi later umuntu was using izinto for me ukuthi ngibe so into him. Okungekho fair in a relationship. Sure. Yeah. All right. Now, in this case, deliberately. Yes. Ugai wayesebenzisa imithi to manipulate imizwa yakhe. Yes. No, kuyenzeka lokho a lot kuma relationships. Yeah. Yes, abantu besilisa they can do that, either ufuna lentombi ibhekane naye or two ufuna unentombi eziningi ufuna zonke zizwe yena or zizwane, but also nabesifazane bayenza le nto ufuna indoda ukuthi imuzwe yena more ukuthi uyashisa. Uthola indoda ithi yahlukana naye mana manje ayikuthi angiphinde kusibani bani because kunento naye azisebenzisayo ezim attractor. So definitely ukusebenzisa izinto ezicleaner will definitely help. Okay, so njengamanje ke no complaints injani feeling ma uqeda ukwenza sex nalo thandana naye manje? Recently ngisingile angicabanga ama relationship because abafana bayaloya angifuni nje relationship. I'm not even dating anyone. No. Lalela baby girl, lalela ungavumi ukuthi ubusathane kukuthathe over kucontrol ngoba manje wena suthatha impilo yakhe uyibeka on hold, uyibeka ku pause ngenxa ukuthi kunomuntu osolayo by the way ukuthi kwakwenza something ukuze umthande. You know, zivulele wena othandweni, zivulele othandweni, but first uzithande wena kuqala, and ukuzithanda kuqala is yes giving yourself time to heal kulento lo muntu okwade umthanda, and it looks like okumuntu oqala mhlawumbe owathandana naye, and it's very hard to actually get over your first love ngoba that is how you were introduced to sex. Xolela leso stage, move on, zithande wena, zenze wena, but look for love, you'll find love kukhona. Good luck. Ngiyabonga ngizojala. Sure. Lolu hlelo alilungele ingane. Ngizothatha uAnonymous wasema respect now from Pinetown to Marisbeck. Sabona Anonymous? Sanibonani njani? Siphilele unjani wena? Ikhona bafowethu. Sure. Yeah. No bengifuna ngiyaluza udaba ulibekahle udokotela futhi mayithi yedlula lento makushawa isikuni khoshwana. Manje ngizama ukuthola le eyokuthi ke manisebenzisa icondom iyadlula nalezi zinto phela icondom ngathi iyayihlukanisa izinto eziningi. All right. Condom? Yes. Bona icondom as much as even ngoba nezifo Alex we spoken about this. Yes, icondom kunezifo ezivikelayo but kunezifo engazivikeli. And part of that connection ngesikhathi uconnecta na somebody, you know, that is why mulele nomuntu ukuthi ngesikhathi umbheke emahlweni
that alone is a connection. When you ungaphakathi kwakhe lo muntu uyamfenda or usuzochama ngesikhathi umbuke emahlweni kuba an extra spark, an extra energy ngoba seniconnecta even nangamehlo manje, so spiritually you are connecting. So no, i-condom is just a physical barrier ezokwenza ukuthi yes ungakhulelwa or ungazitholi izifo ezithize zocansi, but the spiritual part of it goes beyond into ye-condom ngoba it's about imoya yakho and nalomuntu futhi. In any case nijuluka ndawonye. Yes. Okay, so you mzimba rapper from enkabeni. Either way ngoba siyazi nathi kunanezifo ozitholayo anyway, even if usebenzisa i-condom njenge intwala zengulube as well. Yeah, kuningi okwazi ukuthola still besides i-drop, nanso ke impendulo ubungayilindele vuma bhuti. Hayi clear. Right, sure. All right, Indaba eGagasini, luhlelo is on your radio, is on. Uzwile leyo part? On like you are. On. Thursdays at 7. Ungaya kwi-Facebook Indaba with Alex, na ku-Twitter as well. #ezocansi. Sikhuluma ngendaba yokusulelana ngemoya during umdavazo. Ngithatha umhlengi from Escort. Sawubona mhlengi? Ngiyafika futhi. Siyaphila kunjani? Yes. Ngibingeludokotela endlini. Yebo baba. Yebo ngilana Escort ezolisho. Yes. Yeah, mina amanoma ngini noma ngani ubeka kanjani lento le. Nginomuntu engizona naye. Lo mangizona naye ngidinga senze inkonzo yakamareni. Manginaye angidili yena akadili mina. Uyayibona into le. Yeah. Lokubili sikuphina ukuthi ke ngizokuthi akona akahambe abantu kwenziwa yini ngoba ngizwe uthola indaba yemoya ngoba emancane ke mhlenge sizwile part yokuqala leyo ukuthi nobabili yabo antelani lo isibili ilokhu izicomment yakhe ayizwakali kahle uthi kwenzekani manje ngoba ngizwe udokotela uyafaka nendaba yemoya yabo. Yes. Manje nayo kuswangitela ngathi ke yekene nalabantu abadala manje angani nomthameli yeyokhonnection noma yini angazi ngiyadideka ngoba wangitshela phambili lo. Okay, sure. All right. Even though I think ngiyamuzwa ukuthi look kuhle umuntu if nithandana kukuhle ningazi ukuhlukana ngoba kumnandi, but akube realistic. Ungagcina umuntu usuthi ungaye emsebenzini nawe ngifuna uye ndawo ngoba sobabili sifuna ukuthi sibe ndawonye, then that's control now. It's no longer ukuthi ngoba ni connected niyazwana. Now there's things also ezenza abantu babona ngathi sinale connection extra, like if ninobugazi ninobuhlobo obuthizeni igazi lakho naye kanti nihlobene somewhere, lokho kukodwa kuyayenza into ukuthi nibe na that extra connection nokuthi nifunane. But also kukhona ukuzwana kwenu okuke kwenziwe ama past experience. Uthola ukuthi nobabili somehow with background yenu nine experience, even if low experience ebhlungu by the way, you've been through something nobabili in the past, so now you're using as each other as the answer and as glue yokuthi ni connect ngento ongayitholanga ukhula or ongayitholanga ku relationship udlula kuyona, then that can cause ukuthi nigcina sendingana more than nithandana. Of course nesikhathi asimbuzanga ubhuti ukuthi how long have they been together ngoba it's one thing ukuthi abantu banjalo it's 10 years down the line, no munye kunjalo it's still a year, uyabona. So depending also nani ngesikhathi ukuthi how long have you been together. Ukubakhuluma ngabantu abadala, it's important if whether wena or lo munye if kukhona unabantu abadala yenzani into ukuthi nikhungane or umkhunge lo munye so that leyo nto ingakwazi ukuthi ingene futhi igcine nayo sisicefe ku relation. It can attract you futhi niyathandana kanti nithandaniswa leyo spiritual content gcina sokuba inkinga later. Right, conversation yethu namhlanje ungaba ingcenye yayo nawe kumnandi kulolu hlelo ngoba ungaba anonymous as well. A listener wake wafona kwi open line talk ezothi, how do you explain the emotional part of it where uchitha nomuntu but nibe na that connection? Kungenzeka yini ukuthi uthole ukuthi une connection kumuntu okungamele ngabe nenza naye sex? What do you call that? I call it desire. I call that a desire. You know, Mtian, I think ngayithi kancane leyo. Whenever you have sex, kunale feeling oyifunayo
wena ukuthi ngifuna ukuyithola ucansini andakubona wonke umuntu ozokunikeza yona you know kune feeling and leyo feeling is the reason why ul enjoy ucansi. That's the reason why you enjoy having sex, and that is also lapha ama fantasies nento oziphuphayo ngocansi actually come from. It comes from leyo nto ukuthi nangilomuzwe engifuna ukuthola mina if ngenza ucansi. Unfortunately or fortunately leyo feeling isuke yakhiwa sometimes not injabulo but even pain can cause that same feeling. Uzibona ukuthi umdinga lo muntu kunomuntu othi uma eyocansini afuna ukufila njengomuntu ozom abuse uthi lona ngiyalithanda ucansi lakhe ngoba uyangithanda ngiphekula thatha imilenze angijibelena angenzeni kanti lo nomunye uyangibora is missionary ule ngiqabula kancane mina ngifuna umuntu angifendisise uyabona it's different. So lo omunye unesidingo esithizeni yena asidingayo ocansini. Yes uyakuthanda wena ukuthi you know uthi ungena umlalo umkhise all over but kuyena leyo fantasy yento emenza ukuthi ucansi libe important yilo ozomthatha amenze zonke ezinye izinto wena ongathi wrong but yena lokho kufila abused lokho kufila powerful lokho kufila ikona okumenza yena azizwe ukuthi wenele if usecansini. Right, so ngelinye ilanga ke topic ukuthi ke ul break kanjani ke leyo chain leyo 0861596596 lolu hlelo alilungele izingane. Namhlanje sikhuluma ngendaba le yokuthi yini ucansi oliyenzayo ngaleko ukuthi ushesha chame uyafenda how to try izinto ezinje. Namhlanje sikhuluma ngepart yobuwena ngokwemoya edlulela komunye umuntu bangabe nisuke nilala. Ngizoyeka kuma comments akhona kuma socials #itezocansi siku Gagasi FM 0861596596. On Facebook umJ la doc uthi mina my girlfriend sesihlukane naye kwaze kwa 3 sibuyelana. Even now asikho ndawonye but we are still together spiritually. She once said impi yethu iyoqedwa ukuthi kube khona oshonayo. So I understand lento enikhuluma ngayo. We had death do us part. And then ufuze uzothi I don't believe in those things. Kufana nalento ekuthiwa ama soul ties. Ayisebenzi kumina leyo nto. Siyahlukana I move on completely. In fact out of sight, out of mind. Uyayizwa le? Yeah. And then bese kuzoba ke utata uthi kukhona irelative yami angisayithandi nayo ayisangithandi kodwa la isibonana khona sihlala senza iquickie. It's been 6 years sahlukana but umdavazo wona awuyeyeki. Last time senza umdavazo sasiseceleni kwendlu ekhaya. Yakho umuntu ke wakhuluma doc ngendaba yokuthi khona iattraction ekhona uma umuntu related naye. So umani ke nalala then kuba ngaphezulu kokujwayelekile. And uyabona kuyena loyo you might find uyakhumbula kudala angazi basakwenzani phaka kudlala omasigcosi qala uthola ukuthi ihlobo ziyalalana ziyaganga uyabona lento kudlala into zasekhishini. So that actually grows ngoba that is how uthola ukuthi ucansi ulifunda ngaleyo ndlela yokuthi ayowakini lona uba attracted kanti igcina lento noma senikhulile senigcina nenza lento abayenzayo manje uthi emva kwendlu sebeyagangana meaning lento bayiqala besayingane but manje abakwazanga ukuthi bakhule bona bayibona no lento be wrong especially if kuukuthi umuntu oyigazi ngalendlela yokuthi bane ekhaya elilodwa then already that is wrong. Sure. All right. So just to refresh doc, you said ukuthi you recommend ukuthi after ukulala nomuntu if nomuntu wakho still uzigeze afterwards ngaleyo ndlela. Very important. Look Mthiyana egcineni ucansi even if you're talking about the physical let's say weekend ubona lo weekend une marathon nje ukuthi niyalalana that weekend if bungagezi do you realize ukuthi after imdavazo a few rounds sune smell thizeni osizwayo by the next day or the day after sune sifo sune disease because akukho right ukuthi lokwenze ucansi ungaclean. Now that is just even physical. So the same is nakhona emotionally spiritually nangomoya you know lenze ucansi emva kwesikhathi ubuye ukuzigeze nje ugeze imoya yakho leyo isiqungwa impepho intelezi depending ukuthi awuthembi kangakanani lapho phuma khona usawoti njoba kade ngishilo you know by the way you know thina as abantu sibukela phansi izinto zokusebenzisa izinto zethu zesintu njoba ngisho uma sikhuluma ngesiqungwa nani uthola ukuthi
but siya kuma spa kuthiwa sebenzisa lemon grass usebenzisa dill fenugreek zonke lezo zinto lezo I mean izinto lezi vele esizisho ngamagama esiZulu lethi sizisho ngamagama esiZulu imbozisi uthi umuntu unimbozisi athi I don't use lezo zinto imbozisi ngithi ngeke uyayifaka imbozisi umufake lema spices ama herbs udill umupheka ngaloko kuhlaza nje nami ukuthenga esitolo ama herbs kunembozisi lapho always and inhlotshana ziyasebenzisa lento ama bay leaves afakwa ko curry believe you me izinto zokubamba imoya zonke lezo zinto lezo I like that uthi uyikhuluma nje at Celebrate Africa Day ekutheni like isho ukuthini ke leyo nto ukuthatha ama products ethu swabukele phansi kanti abuya kuseyiwona lo hlelo alungele ingane 0861596596 ngizothatha uanonymous emlazi sabona anonymous yebo baba Alex yebo baba yebo so ngingaba nenkinga each and every relationship engingabana nazo bezi horrible kodwa kungase ukuthi ngase ngathi ngiyibeka nje ngibe forward umuntu ebengihlangana naye esheshe ehlukana so selokwathi inhlokwana zingenza uqasinya yaphela nje impela unyaka wonke ngazi ngizokani umuntu othandana naye kwaze kwaphela unyaka ungalwenzi ucansi naye yaphela ngathi nje each and every relationship engiba kuyona iba horrible. Okay, what is horrible, boy? Like mhlawumbe nje thandana 2 months after that bese kuphela kanjalo then yabo nje gcine ngathi ungathatha i-break yabo ungase yaboniseke yana. Yeah, but uyabona ke baba if uthwena each and every should wonke ama relationship akho anjalo ngibona into eyodwa efanayo kuona wonke ama relationship akho wena. Now I think kufanele ukusebenze wena ngoba kwazi ukuthi bonke labantu othandana nabo abanenkinga ogcina wena uhlukana nabo for after 2 months or ungezwa. So awuke mhlambe uzisebenze wena kunento mhlambe kuwena oexpectayo kuma relationship that ongayitholi or mhlambe uwena ogcina ufola for abantu abarongi. So awuke uzisebenze wena boy. Yes, ukuzisebenze wena ukuthola ukuthi wena ubani uthandani yini oyifunayo and yini ekudriveayo ukuthi ufune lezo zinto lezo so that next time usuthola omunye umuntu ubusuzazi wena nama weak points akho ukuthi yini ngoba mhlawumbe iwona la akubambezelayo. Okay. Ngiyabonga. All right. So ngaphothi. All right, sure. Ngizothatha omunye anonymous now Olundi Gagasi ulibamba lapho ku 94.7. Sawubona anonymous? Hello Alex, njani baba? It's right mfethu kunjani kwena? That's good Jeff. Ngibingelele doc. Yebo baba. Lento engikhuluma ngayo ijule kakhulu. Indaba spirit. Sometimes I think to uzutshela umunye umuntu ukuthi khona okuright khona okungekho right, khona okwrong umunye umuntu sokuhlangane naye ngalezo sikhathi. Uma umuntu okhule uthandane opposite sex nje ubeyiso ngisho njalo Alex. Yeah. Uyapick up lokho ukuthi intombi ebengilala nazo a week ehlukene whether it's 4 or 3. Khona umuntu ophuma kuyena uzizinto zami hamba kahle. Bese khona umuntu ohlangane naye uzuthi lo 4 days ngithele kanzima kakhulu kwa and uma lento eqale yenzeka now usuyabona ukuthi okay fine. Asadinga ukuthi I think inyanga lento. So ama signs nje aba obvious. Now anonymous, yeah? Sure, True. definitely. True. Right, Yeah. Anonymous. Lento in fact anonymous ikwazi nokuthi iqale from the next day kadu naye lo muntu. You know, uzizwe ungazizwa nje sometimes either ukhathele kakhulu or you feel a bit of shame, you feel depressed inyana, you feel unmotivated. Uthol for the rest of the week kunento engashayi nje ncamncane. And money is such. Yes. Mo umuntu osebenzayo uyabona ukuthi no man.
bangiphuma lapha akuhlangani imali azihambi kahle. Oh, I Yes. see. So kusho ukuthi and even ucabanga lowo muntu lowo kuvele kubuye leyo ukuthi experience. Well, even if ngaleso sikhathi awumcabangi wena ngaliyo ndlela ngoba No, uthola umcabangi. ukuthi ngesikhathi wena uyakuyena kumnandi kodwa Yeah. uthi masubheke yakhe impilo ubone ukuthi hayi Hayi, manje ubone njalo ukuthi- makade ngiye kulo either ngizothi mase ngiya kunkosikazi noma ku straight sami akusebenzeki kahle induku yami ayisebenzi or ibusiness yami kuvele kube nethethize nje business engahambi kahle so yeah right cool dog maybe kanjalo because I think kuze kufike kwi point lokuthi kumuntu kube khona umuntu othi ku relationship ngiyajozeka. I think i-point iqhamuka lapho ukuthi if umuntu waqala wafile as if uyayozeka ku relationship not physically not financially. khona lento ubona kahle Energy. ukuthi mina as a man ngiyazi mangiyelapha yakusibanibani into zami izophumelela. sure. Wow. So that's the power. Yes, sex. No, but thank you much so for sharing a story. At the season jama angles ahlukene but besingakayitholi le ekanjalo. For sure. Yeah. No, siyabonga eh? Ngiyathokoza Chief. All right, sure. So we believe whether you have angels, you nesithunywa unabadala, bangakwazi ukucommunicate nawe ekutheni le relationship ihamba kahle from yonke indawo. Yes. But kuthi mase kuzolalwa kube ukuthi either uzolala kuqala okungenzeki ingabe kanti appetite ye kuyasave. sex. Look, I've had couples Mthiyana othola ukuthi uthola ukuthi khona kade ganga usethole isifo thizeni ngaphandle la ngaphakathi uthola ukuthi nje akuvumi nje ukuthi kwenzeke into either ukuthi bazolala khona ozo esikhathini or konke ngeke izisebenze Yeah. kanti sekunento esifo kulo that spiritually lo uyasaveka kuyona ukuthi ayithole so Ama signs. Ama signs, now. yes. Sure. 0861-596-596. Now, you've taught us ukuthi masikhuluma ngomdavazo asikhulumi ngepenetration. Yes. If kukuthi mhlambe kuzoba ukuthi you go down on umuntu njalo njalo, so is that even considered is sexual encounter engenza ukuthi lama spirits aphambane lo muntu uyakublowa nje kuphela but akuzukuba ne penetration you muff the lady, so does that count as sex okungadlula ama energies? You know into yocansi Mthiyane is more about wena ilonto uyidefine njenganani. If lonto uzothi miyenzeka kuwena or uyenza uwena uzizwe egcineni uzizwe uthola ngathi yazi bengikhotha into wrong then definitely spiritually Okay. ama energies akho ungenile kuona. But if kuwena utshela ukuthi ngiyangena nje lento vele bengisebenzisa icondom lana ngimsakha lo muntu kufana nokuthi you know ngikhotha isiqeda or whatever then that's one thing. But remember sex is not just ukuthi wena wenza lo munye umuntu naye uyakwenza, so that energy and that feeling of emotions engcina ni connecta ngazo. If when uzomenza umafe or umkhothe but ungezwa lutho then mhlambe you've created a barrier kunendaba ngiyenza nje, but the minute usuqala nawe uba ne energy yakho imukelayo nawe kube mnandi somewhere lento ekuthanda khona then you're connecting spiritually. So that is it. Lo hlelo alungele ingane topic yethu namhlanje sikhuluma ngendaba yokuthi ubuwazi yini ukuthi mangabe ulala nomuntu kukhona ingcenye yakho eyakuyena nawe futhi umunce eyakhe. This is when it gets interesting. Ungakwazi ukuthi umunce ubumnyama balo muntu but on the positive side as well ungakwazi ukuthola inhlanhla yakhe. 0861-596-596 anonymous kandengeze sabona. Bingelele Alex no dokotela lapha futhi. Yebo baba. Sure anonymous. As I listen to the show ngi-confused kakhulu as to how it really works indaba Imimoya, you know, sometimes you find out ukuthi Okay, let's do this in fact. We're going to have to get this line so right because awuzwakala kahle njengamanje, so we'll try and get you back. Anonymous kandengeze asililele kade kuza now 0861-596-596. Gagasi anonymous. So good Alex. Yebo. Sawubona nawe dokotela. Yes baby girl. Njani? Ikhona right? Ni right nami. Eyami indaba emekanje kusho ukuthi umuntu wami besizwana nje yonke leminyaka masilala siyazwana siyaconnecta kakhulu. Sekuthenga ukuhamba kwesikhathi mase kufanele sidibane akusenzeki lutho eside and like mina ngiyamfuna kakhulu ngiyamuzwa ngiyamfila kodwa yena nje kuthule akwenzeki lutho.
Kancane-ke ngifuna ukuthi ngihambe nawe si understand. So mangabe uthi mase kumele nidibane usho ukuthi mase kumele nibe intimate. Yes, mase kufanele senze ucansi. So ayivuki induku yakhe. Isiyavuka manje kodwa ngifuna ukuyilanda indaba ukuthi isukaphi. Sure. Lingavuki kungenzeki lutho makufika isikhathi sokuthi mhlambe sidibane ngivele ngingene esikhathini even if kungasona isikhathi sami yabo sokuya endaweni sengena esikhathini until kuze kube ukuthi ke ake sibone umuntu mhlambe uzosiza ake sihambe sibone umuntu amnikeze izinto zokuklina but kumina kwagcina kungacacanga ukuthi ingabe mhlambe okay because ngicine ngihambe sengithola vele ukuthi okay ubusy nje kakhulu namantombazane ngaphandle so ngagcina ngingazange ukuthi imimoya noma ukuganga kwamantombazane. Okay. Either way ikona kokubili. Yeah. You know. Buyile kodwa eyamimizwa ivele switch off manje. Yeah, look baby girl, egcineni ikona kuba kokubili mhlawumbe, you know. Yes, it's spiritual even if kuthube ganga nentombazane so lokho intombazane simenze kona has become into spiritual if kukuthi ube nentombazane, okay? Also it can be moya abantu abadala whatever but anyway kuyiqiniso kuyimoya. Now wena you need to stop judging I relationship yakho ngoba manje the reason why wena ngasemnandi kuwena is because wena usuconclude engqondweni yakho wazitshela ukuthi oh lo ubekade engasebenzi nje ingoba ubezinandisa kwenye indawo manje sidlulile inkinga kunina seni right kodwa wena usubamba igrudge manje lokuthi wekade ephumaphi or wena uzicabanga ukuthi ubephumaphi. Now for me I-relationship yakho the fact ukuthi ukwazi ukuhlala nalomuntu for so long induku ingasebenzi now that siyasebenza don't punish him for it enjoy him kodwa futhi xola udlule kuleyonto especially if unganayo proof ukuthi ngempela ubekade elala nabanye abantu yini. Ikhona sisikhona ngoba phela kuze kwavela nezingane. Uyabona ke now ke lapho ke it's different ngoba it means wena usana le anger oyibambile nama issues which you need to deal with kwi relationship ukuthi uzomxolela kanjani nobabili nizodlula kanjani nizoyimanaja kanjani into yengane ngoba phela into yengane is evidence for life ukuthi lo muntu walala nomunye umuntu you know wazala ingane so into kuzofanele ukuthi wena uzimisela ukuthi whether you are willing ukuthi uyimukele yini leyonto or you want to let go. Sure. Okay. All right. Okay, ngiyabonga kodwa. No siyabonga sisi I hope ulaphekile. All right. Dotela wonke umuntu angabana noma yini afisa ukuba yiyona kodwa khona abantu abadalwa be special ngendlela ethile like they are born from royalty. Sure. And then abanye baphiwe isiphiwo sokwelapha. Abanye they are going to save their families uthola kuma siblings abo khona lo yedwa ngizosebenzisa igama elithi okhethiweyo ukuthi uzolisiza abanye. Yes. How does it happen and how do you explain it ngokwemoya nama emotions ekutheni there would be a girl who always attract abantu be status esithile. There would be a guy who's always attracted to women from labo bantu abakhethekile. Is it a question of lemoya khethekile for instance like powerful people like people baphiwe wealth abanye look, from royalty. Yes, it is possible Mthiyana ukuthi again as isikhula the way esibuka ngayo impilo nocansi nokuthanda is generally shaped by ukuthi yini si experienceile ngesikhathi siyingane. Ungathola ukuthi kunalomuntu othi ukhule endaweni mhlambe kuno next door neighbor nje uNzimande ubaba uNzimande wehlala egqoka amasuti njengo Alex Mthiyani usicuthe uyabona leyonto so if father and man figure ngesikhathi ekhulu kwayilo baba or mhlambe that figure bokumfundisa esontweni obehlala leyonto so as ekhula lo wesifazane uzogcina ngempela azi ukuthi ngifuna umuntu nje ngoba that was the kind of figure kuyena or mhlambe kuyise even you know or umalume wakhe whoever athole ukuthi as ekhula njengentombazane waba ne feeling ne crush kuyena wamthanda then that's the kind of person azogcina kuba uyena umuntu
omhehayo, Sure, you know, sure. same as abantu besilisa Mthiyani. Khona abantu besilisa sokungcono manje, but before uthole umuntu athi nje angithandani nje nentombazane emnyama, ngifuna abantu abampofu kuphela. Why? Because ukhule ngesikhathi lapho kade kuthiwa umuntu muhle ngoba empofu. Yes. So ezekhula naye kuthiwa hey muhle lentombazane umbheka ubovu. Then naye usefuna umuntu onjalo because I-type of yakhe. upbringing yakhe. Okay. All right. So kuthi kube psychological kuhamba ne-upbringing as well. Yes, I like kakhulu. ukuthi usebenzisa igama elithi mpofu, awulisebenzisanga elithi obomvu. How does that feel? Kuthiwa lengane ebomvu, lo mfazi obomvu. Bovu. By the way Mthiyani, last week kune patient eyathi ngena lapha e-officeini lami. Wathi ha Dr. Mthembu kanti ubovu kanje. And impendulo yakho yathi? Yeah, ngeke ngitshele ngaphendula kathini, but I was shocked ngisho what uyabona Yeah. uthi no ngisho ukuthi egagasini lapha ku TV ubonakala ngathi udark inyanga yeah. kanti ubovu Yeah. manje ukuba bovu yabona ngokwesintu kuke kuba ngathi umuntu fanisa nenye into, so I just took it lightly. I cut a very professional leonto, but that wasn't nice. Yeah, well, people do say it. Uthi hawu kanti umkhulu kanje. Yeah. Indaba egagasini lo hlelo alilungele ingane. Sibuka nje ukudlula kwezinto ezikuthina ngenxa ye sex ekutheni beyond ukuthi hayi ushading dong yakunelisa, but khona into edlula kuwena yekuyena. Ngizweke nakuma comments on Twitter, hashtag esisebenzisayo ke ethi ezocansi on Facebook Indaba with Alex, na ku Twitter as well. Right. Goodman. Nayithinta indaba. Mina anginaki lezo zinto zoku exchange imoya. Ngivele nje ngidavaze kuphelele lapho. Right? You note that, Doc? Davaza. Yazi nokudavaza by the way. Sengisho physically. Ukudavaza usukuhamba nje aimlessly. Oh yeah. Yeah. So yeah. So mawudavaza usuke yeah, no emotions involved. Yes. Sure. And then utanipho uthi Alex no Doc, ikhona indaba ye spiritual connection. I experienced it the first time with my now baby mama. The feeling after the deed was not any feeling you would just make up. You just feel fulfilled from your soul. Ngiyavuma. And I love the show. So yile nto sikhuluma ngayo. Now that's a connection. Sure. And then ubheki yena uzothi it seems like it's possible because once omunye wenu eshonelwe and kwatholakala ukuthi akagezanga, obviously ishobolo lizodlulela to wena olala naye. Sure. Yes. And then siya uthi uma ngilala nomuntu ngigqokile ngivule uzip nje kuphela and ngifake icondom le moya kungabe noma unjalo iyangilandela yini. Shame, I think usuphendulekile but ekutheni condom or no condom. I think sebezama ukubalekela lento ukuthi hey lo moya ngiyifuna kodwa ngiyayifuna ukuqhubeka nokulala nabantu abaningi. Sure, you see? Yeah. And Sbu says uthi I wish there was a way I could play you a voice note I shared with my friends regarding the topic being covered tonight. I told them the very same thing regarding indaba yokuthola izinto from multiple partners. Yep. So kusho ukuthi le moya ungahamba uyiqoqa lana la. Iyenzani kwena dokotela ngoba uzofike uthole imoya emibi yalo, uthole imoya yokungagezwa ngala, uthole imoya yesinyama kuloba. Yonke isihlangeneke kuwena njengamanje. Yes. So kusho ukuthi nawe as you sleep with bonke abantu uyayidlulisela. Nawe futhi uyayishare. Not necessarily to uyayidlulisa ngoba iyasala nakwena unless you do something about it. Yeah. But nawe you share nomunye njalo. Uyabona? Uthola ukuthi I mean ziningi izinto ufuna imisebenzi, uzama ibusiness. So uthola ukuthi kunezinto ezibuye kubona ukuthi hey somewhere kunokubambeka. Yeah. But also as abantu abamnyama we are very connected spiritually to abantu bethu abakithi abadala. Yes. Uthola ukuthi namaphupho akhacaci, uphupha into ezibhedayo, but uma uclean ubona ukuthi ayibo into ngiyiphupha ilonto nje. Uyabona nabantu abadala bazifikela nje bayisho lento abafuna ukisho. So nezinto ezenzakala empilweni ubona ukuthi it's cleaning even from just not having sex. You know that can happen ngoba spiritually you are cleaned. Uyabona and ayikho any imoya ekudisturbayo. Nazo-ke ngiku no siya imlazi cishe ngathi anonymous shosho siya. Yebo sanibona njani? So right mfethu nansi itopic uthe omunye umlaleli i-deep. Dokotela. Baba. Angazi noma mhlambe ngiconnecta kuze kube over yini side lami. Sure. Inkinga ngibe nayo kuphathene kwami angithi kwabantu sengidlule kubona but ithi ayibe into eyodwa. Okay. Into enginkinga na angazi ngayilapha kanjani but isimeni yami enginayo ingathi over ingaphezulu kwami. Okay.
ngoba if sihleli sibukene emehlweni nje ubaba lo umeke waphakama wabheka phezulu hayi ibhuku liba manzi liconze. Okay. Oh, Okay, look, that is fine if ukuthi that is just pre-cum. Kodwa iyakwazi ukuthi iqhubeke ime futhi after that. Kuba inkinga if once kwaphuma lo ketshezi njengoba ngithi kuthiwa i-pre-cum. Kuba inkinga if once kwenzeka lokho but nenduku isiyakhathala emva kwaloko kuyinkinga. But if not kusuke kuyindlela ukuthi umzimba wakho usuzilindelela ukuthi uzongena kumuntu wesifazane umanzise lo muntu wesifazane kuze ulenze ucansi. Kukhala really. Kufana ukuthi into wanokela ukudla ukuthandayo then mase uconsa amathi njengobhova. Uyabona? So nenduku nenduku isukenza njalo. Kodwa manje okungikhathaza ukuthi hayi ngathi kungaphezulu kwamandla. Okay, tell me kanjani? Yabo nje ibhlue uma because angisemuntu ofake underwear mostly. Kodwa nje ngibona limanzi chime engakanani. Oh. But maybe kuzomela nawe kodwa uqala ukufaka iunderwear nawe yabona ukuze kube lula ya. Ngibuye ke futhi ke mawukuthi bengifake ijazi kwi-sperm lesokuqala esiphuma nakhona hayi ababazisa. Okay. All right. No, we okuyinkomishi lokho sihlala kona phezansi lokho yeah. Look, kuyadulela impela. Ngicela usenze njena mfethu. Next week Thursday kuyobe kumhla ka 2 kuJune. So mangabe kusuke kwi-first week siyenze nje open line. Ngoba ngizama ukuyifuna ukuthi ingena kanjani kule moya. So at least you got it. We'll talk about it. Yeah. It's called hyperspermia anyway lento nayo ngoba your body is producing too much sperm. It can be even a problem your prostate yakho, but unless it's a problem. But mina ngithi faki under. Either way vele if you keep his sperm ungakhipha up to 10 mils or 15 mils or even more all the time. So if ibhlukwe lakho ngempela ungaqokile lutho lokubamba it can stain quite a bit. Sure. Kulungile mfethu try that and give us feedback next week. Anonymous Winterton. Alex. Yes mfethu kunjani? Yeah, ngiyaphila ngibingelela ngidoda. Yebo baba. Yeah, hayi no. Ngifuna ukuyifakazela lento show to. Ikhona lento leyo connecta nomuntu yabo. But manje udaba lami lonzima. Ngithola umsebenzi ngiyahamba nyakwenye indawo ngifika ngithola usisi. Sithandane nalo sisi lo ngela ukuthi ngiyamthanda wamampela kakhulu, yabo? So ukuhamba kwesikhathi ngidiscover ukuthi positive. So okay. Shothi bidamane ngifihlela lo iphuza amaphilisi nanani yabo. So ngize ngibona hayi lo muntu lamaphilisi akho aphuza ngesikhathi kanje. Hayi ngize ngimconfronte ngithi hayi kwenzakala. Hayi sambithe udokotela sibuye hayi tholakala ukuthi futhi positive yabo. Okay siqhubeke ne relationship ngoba ngilo muntu lo onozwelo ngoba vele naye bengimthanda vele yabo. Hayi bese ukuthi emsebenzini la sebenza khona I think bekuenga yabona ikutiniwe uyazama ukuyifihla lento ngakuwena ukuthi iyakhulisa lento bengacini ngalo lo muntu sonke lesikhathi because benilala ningayisebenzisa condom yabo. Okay ngiso singithola umuntu wesifazane yayithandana nalo muntu wesifazane a discover lo ukuthi ngiyathandana nalo muntu mina ngizama ukuyicontrola la yabo. Then lo muntu engithandana naye abe inkinga emshadweni wakhe then sesilo usefuna ukuthi manje mina ngihlukane nalo muntu and angikhoni ukuhlukana nalo muntu wanginalento le ukuthi umuntu avula nomlaxazo ngisenenkingi yebo. So angazi man lento ukuthi isiva kanjani manje. Ngeke baba uyazini wena une problem enkulu ukuthi wena uzwelo liyakushaya kanti uba nozwelo lokho ligcina selishaya wena. Number 1 kulowo wokuqala ubunenkinga yokuthi lo muntu uqambela amanga ngesikhathi engakutshela ukuthi uHIV positive elala nawe kodwa aqhubeka naye ngenxa yozwelo. Manje usuthandana nomunye oshadile ongafuni futhi ukumlaqaza ngoba unozwelo futhi kuyena. Uyabona I think wena you need to figure out what's important kuwena nento ebalekile nama values akho wena ungaloku ucabangana ukuthi bazothina abanye abantu. You need to put yourself first before wenze decision yokuthi uzokwenza njani ngalama relationship akho wethu. Sure, izameke leyo. When anonymous 0861596596 would you like to share with us a voice note the experience after advisor udoc ungakwenza lokho ngokuthi uye ku 078934
2728. Sanibonani emsakazweni, cela ukuthi ngingazisho igama. Ngiyile emedolution, bekade nginenkinga, ngihloshwa ama-piles, ngihloshwa futhi ukuthi induku bekade ingasebenzi kahle. Ngabonana nodokotela, saxoxa bangi-advise ngezinto engimele ukuthi ngizenze, then ngenze nama-treatment wakhona. Ngiye 3 times, so njengamanje ngisasebenzisa i-medication yakhona. Umehluko ngiyawubona, noma-ke kungakafiki la engifuna kufike khona, but umehluko ngiyawubona before ngifike la, noma sengenza ama-treatment wakhona, ngidla nemithi engiyithole khona, no ngiyawubona umehluko. Indlela engiphatheke ngayo khona, ngiphatheke kahle kakhulu. Sanibonani emsakazweni, ngikhuluma no-Anonymous from Jolvet. Ngaya kadokotela nginenkinga yesibeletho ne-discharge. Ngafike ngalithola usizo khona, nabasebenzi bakhona baphathana kahle kakhulu. Ngangithi noma ngisocantini nomuntu wami ngingal-enjoy, kodwa manje sengiyal-enjoya. Uyasiza kakhulu Dr. Mthembu, siyabonga. Alright, siyabonga. Nanso-ke i-feedback. Doc, sangamthatha umlaleli, right? Sure. Indaba Gagasini, siyaku Anonymous. No. Intuzoma, sabona Anonymous? Yebo, saba. Uzosha? Yes, Anonymous. Yebo. Hayi mina nginenkinga kadokotela. Nginathini. Ngafala pregnant without ukuze ngenze i-sex strategy. Wafala pregnant before wenza sex? Ngingakaze ngenze. Yeah. Okay. Like ikhona le into lezi kuthiwa umathizweni yabona. Ukusoma, yeah. Yes. And then manje inkinga yami ke after ngene sengigcine sengiyenzayo, if sengiyenza ayikho into engizayo, like I enjoy nothing. The reason yalogo is because ngesikhathi wena uzitshela ukuthi you are safe, wenza ucansi or whatever i-connection wawuyenza nomuntu wawuyenza safe, ezovikela ukuthi ungamithi ngokuthi usome, kwenzeka the opposite, wamitha. So now i-sexual encounter yakho wabanayo ngokuthi usome iyaba yi-trauma kuwena ukuthi kwenzeka lento obukade ungayifuni, whether if buza abantu basithu intombi yakuhlaza kubantu ukuthi nawu nangu lo muntu umithi. So manje that you have to do it right, awusafuni because of what happened kuwena eqaleni, and I'm sorry about that. And really my advice is you do need some kind of counseling ukuthi ukwazi uku-accept what happened then ngoba kuyenzeka sis. So and nokuthi manje how do you go forward naloku sokwenzekile. End of the day ingane isibusiso, sorry ukuthi yathuleka ngendlela leyo. Sure. Yeah, but it's positive what Dr. is saying ukuthi you will get professional help bazokulekelela to deal with it and impilo iqhubekele phambili. Sure. Yo, safika egcineni ke kwale topic. We will have to visit it ngelinye ilanga Dr. siqhubela sishare khona. We've come to the end of the discussion yethu namhlanje. Dr. utholakala kanjani? Medilution. Medilution eBothers Hills ku6 Old Main Road lapha nje entabeni yase Bothers Hill. Inamba zethu 031 765 8475. Yeah. Cell phone 061 4622 945. Kanti sikhona futhi nase Richards Bay 035 760 1569. Siyeze eGoli very soon. Watch the space. Siyaqoma siyachatha, sivusa ama relationship, induku, isilumo, ikhanda lingapheli, constipation. Yeah, the counseling. It's interesting because abaningi they get the spelling wrong. Sika Medilution. Yes. But if you go website yabo, I think we are suggest the correct spelling. Medilution. Sure. Siyabonga kakhulu. This has been Indaba Gagasi Ezocansi on Indaba njalo ngo 7 kuya ku 8 p.m.